Ukubona kwami ukukhishwa ko-CEO we-Cricket South Africa ngibona kuguquko njengoba ezinye izinguquko kwezemidlalo futhi ngokuhamba kwe-Standard Bank ngoba kuyinhlangano yesizwe i-Cricket South Africa ngeke iswele abaxhasi. U-Standard Bank njengabaxhasi be-cricket angiboni kunomehluko omkhulu ngoba ikhona ikhasele kuyona futhi efaka imali eningi laphayana kuyona i-cricket kanye nezinye zemidlalo zala e-South Africa. Ngiyacanga ukuthi ukhoxa wesikhulu ngokunjalo nabaxhase kwi-Standard Bank kungaba nomthelela omubi okwamanje kuma-Proteas. Kodwa ngiyazi ngoba ama-Proteas ayaphusha azimisela uma enza izinto azoqhubekela phambili futhi njengoba ekade enze kahle ngofisela okumhlophe. Ngokubona kwami mina ngicabanga ukuthi umthelela uzoba mkhulu kakhulu uma ngabe kuzohoxa abaxhasi njenge-Standard Bank njengoba kade kuyisikhonda khondla. Uyazi ukuthi uma ngabe khoxa abaxhasi nabadlali uma ngabe sekufuneka bahole imali yokholela abadlali izoshoda.